nawe, akufani nawe, phela lokhu akufani nawe, akufani nawe. Sekuphela ishumi leminyaka ngihlezi nawe, ashona amalanga ngicingana nawe. Akufani nawe, akufani nawe, phela lokhu akufani nawe, akufani nawe, akufani nawe, akufani nawe, phela lokhu akufani nawe, akufani nawe. Abantu banjenile ngawe. Awu, wamuhle nkosikazi wami, wangikhumbuza kudala mfana ngisakushela. Oh, ngiyabonga mangethe bakithi. Phela wena wawuphuma zimi impela zikubanga insizwa le emfuleni. Oh, kodwa babi, kodwa nawe ungangibani. Phela wangenzile. Awu, wenze njani? Ngane ngane. Nokwazi. Sisi, kwenze njani ntombazane? Baba. Yini? Hawu, wenze njani manje? Uzohlala phansi, uzohlala phansi. Khuluma, khuluma. Baba, ekhaya. Khuluma sokhala. Wenze njani? Yini bakushanga izilwane? Hawu. Mamkhize. Ekhulumeni nazo phela izabo, thina sazi into zenu lezi. Kwenze njani? Khuluma phela. Uza phela manje ubizi udaba oza nalo lapho kwenze Uzoyini njani? Phephisa, ntombazane. Khuluma, khuluma. Awususe nawo amanzi lawo. Baba, ingane yakhe. Hayi, yini mengamanzi la funa ukuze umntana ukuthi awu yazi bose. Uzokhuluma kanjani nekhaya? Ngingamkhulumela. Ah, kuthiwa umngane wakhe lapho ilengisile. Manje mayilengisile singenaphi thina lapha? Yiyo lento esimkhalisa kangaka. Eh, Hayi ngeke ngeke phela siteketise umuntu eyilengisa into uyibulele ngayo masibonga. Baba, kuyakhulunywa kodwa Ayikho into kanjani? engiyikhuluma kahle, ngani ngikhuluma kahle impela, angathi uyibulele. Hayi mina ngiyekeni mina. Baba, umngane wakho omkhulu lokukhulunywa ngaye. Phela ngeke ukuthiwa umntwana omkhulu uyibulele ngenxa yakhe. hayi. Hayi, aningiphumeleli lapha mina, ngibhedele. Baba, baba kuyakhulunywa kanjena nengane. Kumele sikhulume sithina into ezinayo le ngane kusasa izothatha intambo iyihenga. Ngithola kwabani lo? Umngane wakhe baba kubuhlungu enhliziyweni yakhe. Manje enziwe njani? Enziwe njani ke baba? Hayi, hamba ulala bosh. Baba, akukhulunywe nje kanjani nengane? Ngiyekeni. Ingane iduduze baba. Ngeke dlala ingane Hayi, yami. cha. Oh, edlala abafazi. Shifu ngifushela izinqa la. Nokuthula mngani wami. Kumina ubusufana nodadewethu Nokuthula. Ngiyakuthanda mngani wami. Ngiyabonga kakhulu ngakho konke ongenzele khona. Umngani wakho Nomvelo. Ngiyani? Ntwana, yini? Akusilutho ntwana. Hayi, ungawarisheki ntwana. Kuzodlula. Kuzodlula konke. Kodwa why kwenzeke kuyena? Why uNkulunkulu emthathile abantu bebangaka? Thula ntwana. Kuzodlula. Obuhlisa umoya. Ingane bengamele uthathe ngale ndlela oyithathe ngayo. Wehlisa uphanye kwephi? Hayi kahle Baba, nawe Mamkhize. baba, baba. Yini? Kubuhlungu kuhanjelwe umngani wakho obela enhliziyweni yakho. Sokwafelwa wena mngani. Oyikhungayo. Bafa baba, bahamba. Phela noma engayikhunganga kodwa khona bafa ngithi. Kubuhlungu baba ingane yethu le. Hayi, Ehlisa nje umoya mangezi. Ehlisa umoya tshosho. awangipitshiza ngihamulungele sithando. Ehlisa umoya phikela ingane sikhulume kahle lengane sizwe ukuthi kwenzakaleni. Ikhalelani ingane baba. Hayi ngiyezwa nkosikazi. Yebo baba. Kodwa kunodaba lapha nami ebengilicabanga ukuthi kusamele silibhunge naye umfana lomdala. Ngoba phela usekhulile sesingakwazi ukuplana njengamadoda. Oh sibusiso baba. Usibusiso. Oh. Angazi noma ngambiza yini kwamanje. Awumbize baba, mbize bathi ngithi. Hayi. Mbize Mjosho. We Sibusiso. Ba. Sondela ndoda. Eh, utshoshe bengibili. Yebo, kunjalo mfowethu. Eh, Cha ndodana, unodaba lapha ade selikhuluma nonyoko. eh. Nyoko uthile ngoba nawe usumdala. Sesingaxoxa nawe ube negama ey'ntweni esiyishoyo. Yeah. Ngibona ukuthi kunezinto engahambi kahle lapha ekhaya. Hayi, Nami ngiyabona. Hayi impela impela ndodana. Hayi kubi. Ngiyabonga-ke ndodana ma ukuthi nawe uyakubona lokho nonyoko futhi uyakufakazela. Nawe nodadewenu uqhamukela ezethwala izandla ekhanda. Asikwazi ukusuka konke lokho. Yeah. Bengicabanga lapho ukuthi-ke ngilande noma ngimeme umthandazo nje kufike kuthandazwe lapha noma ngiye kumuntu wesiZulu ukhona laphana inyanga ekhona laphana ebengizoye ngibheke kodwa ke ngizoqala kini ukuthi ngibona ukuthi kwenziwe njani siya kwinyangeni noma silanda umthandazo. Hayi mina ubaba nje akube wesibusiso. Mina baba ngibona kukuhle ukuthi ubaba impela angalanda umthandazi. Akathi nje ukusicingela ukuthi ngabe kwenze njani le ekhaya. Woza ntombazane, woza mngane wami, woza uhlala eduze kwamama, woza sisi, woza. Woza. Khuluma, usitshele ukuthi wenze njani. Hey bakithi. Thula, ngabe usakhala phela nawe. Hawu. Eh, hayi. Baba, nawe mama. Umngane wami usikhungile. Umngane wakho muphi yena? Ufikile mama. Ufikile yena lo. Yebo. Yena lo impela engimaziyo baba, uyangisusa kodwa. Yena lona wade lapha izolo. Yena lo ufikile, ufikile mngane wakhe lo impela mthanda kakhulu. Awu, bekwenze njani ndodakazi? Baba kokuningi angikwazi. Phephisa ntombazane, phephisa ngane yami. Phephisa mntanami. Phephisa, Nami sisi ngixolele bakithi. ngathe ngathatha ngamawala. Kodwa nakho phela kuyacasula ukuthi umuntu kuthiwa uyibulele. Akekho umuntu onelungelo lokuthi ayibulale emhlabeni. Awu phela baba. Kunesizathu. Ngoba ngiyavela athi intambo nje ayibulala. Asikho. Sikhona baba wazi wena ukuthi yini ingane ithatha intambo iyibulala. Ukuthi ingayibulala encane nje. Nkosikazi. Hawu, baba bakithi. Phephisela umntana, Phephisa ngane phephisa yami, ndodakazi. phephisa, phephisa ngane yami. Uzolunga, uzodlula. Phephisa sisi, phephisa Ehhe, ntombazane. bengiselulelo daba uzodlula ngane yami khululeka. Busiso. Uzoke ngiyelele lapha phesheya ke ufuna lo mfana lona owumthandayo azozibhekela Ngabusakhala, izinto ntombazane, lapha ekhaya. Yeah. Yebo mfowethu, bengifuna ukusho lokho ndodana, hayi usungakhululeka. Yeah. Ngabusakhala sisi. Phephisa ndodakazi. Eyi, cha, abantu abangenamathayi. Yebo. Hayi akunankinga ke sobona. Hayi ngilapha esitolo manje nje manje. Okay, hayi ngizokuthinta uma ngiphuma la. Lungele sho. Mana mfethu, usuzwile ngale nto le yehle kubaba uNtshosho ngale ngetekisi yakhe. Manje inkinga mfethu into efike ingixake mina. Lo mjita busy. Eh, labafana nifunani lapho labafana? Ngisho ukuthi ngifuna isitolo sami. Hey, get out man. Shit. Eh, Khumalo. Hamba kanjani lapha? Sitoko se right. Yini eshodayo? Uright okay. Oh, besazochecka checka nje ngoba Yes madoda. Mane mane ngapha baba. Mbona ngisebenzisa wena la? Zandla phezulu baba. Baba, zandla phezulu. Zandla phezulu kwani? Uthi zandla phezulu webaba, webaba, zandla phezulu ungakhulumi. Okay, Baba okay. ukhuluma nawe. Kulungile mfowethu, kulungile. Bheka le, bheka le. Buka mina. Return baba, kuyasheshwa. Uyabona ukuthi kuphi lesikhathi siyahamba baba. Eh, Funani ndoda, funani. ngubani bona? Mani, mani. Thela, thela. Kulungile, kulungile. Thela baba, baba, thela. Thela baba. Nikeza mlungu yakho. Thela baba, thela baba. Ufunayo nakafuna imali. Thela baba, thela. Okay. Thela mkhulu. Uzoyithola futhi. Lakhona mkhulu. Balinge, Alright. isikhathi siyahamba. Isikhathi siyahamba madoda. Yebo ke futhi. Hey, ufwe. Vula phakathi. Open inside. Open. Nabo, uthe bona. Very good. Put down. Put down. Bheka le, angibuki. Hey, sure. Hamba kahle. Hamba kahle. Nice, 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 nice job. Sazani man, hey. Hey, kunzima kuyabheda. Ya, ya, ya. Thina izinto. Hey, izinto ayilungi. Eish, sibuye ejobhini, kani sibuye ejobhini thina. Hey. Sibuye ejobhini kabi kabi wengane izashisa izinto. Manje kanjani? Bathini uhatla? Bakhona uhatla la? Eh, sazi. Eish, engane eish. Yabona ngane izinto ayicaci kahle. So kodwa ke singaxoxa lapha. Hayi, singalokhu nje hayi ake sithi siya ngasendlini. Shosho. Eh, ngase. Yini unomemo no? Hayi, siyaka lokhu saduma ikhanda. Hayi, khulileka ntwana. Shaya lapha ke ngane singaphuma nje siyoxoxa lapha. Eh bafo ngena umele ngaphandle. Ngena phakathi. Oh, okay, sure bafo. Sharp. Hey. Hlanganisa izinto la ngane. Hey, Yahlangana kodwa. yahlangana izinto la. Hey, manje uthi. Yaleke yale. Awumeke. Sure bafo. Hey, umsebenzi hey awuvumi kahle mfowethu. Hey. Ngathi siyaphanta phanta lapha ngane kodwa hey. Hey akulungi ingane ngane. Hey, yabona mfowethu yabona. Lokhombisa nje umncane mfowethu sikuzamile nathi samoya. Hey, nababa. Hey mfowethu, hey phela hey corona mfowethu ivala izinto eziningi mfowethu. Hey, mfowethu. So that's why mfowethu kodwa nje phana mehlo mfowethu just kodwa nje yabona nje into umsebenzi usushayile ngani. Hey. Abantu mfowethu hey nasebenza phela nina mfowethu. Eh? Hey nasebenza nina mfowethu. Serious ngane manje asiqhubeke phela. Hey ngigaxele ngane. Kanjani Hey manje? ngigaxele ngane. Ah, shit. Ngihambisele impahla lena ngalo. Hey. Bavela abafana beyithatha imali angayithola. Hey, ngitshela Kanjani gazi? izinto ziyabheda kakhulu. Impintshi encane. Amaphoyisa angilandela. Ah, zalo awuwenza njani leyo nto leyo mfowethu? Mfowethu, ekuduma ikhanda mfowethu ngisafuna Kodwa ukucabanga. usuncinsile kodwa gazi. Lutho. Hayi mani, webani wegazi laphana futhi ukuthi yazi angifuni kuwe futhi yabo uyayibona le nto le uyayibona uyayibona le nto le le sebenzisa le nto futhi iyakukholwa mfowethu. Eyi, yabo lokhu kukholwa kwakho mfowethu uzodla kudala mfowethu. Hey, Hey, ngisacabanga mfowethu. Hey, ngisafuna So manje- isikhathi kodwa mfowethu. okay zalo ngiya-understanda zalo. Manje zalo yazi le mali le zalo ngifuna zalo ukuthi wezalo ungigcinele yona le mali wezalo. But kodwa yabona wezalo ngizoshaya round ngibuye nje. Ukuthi ngisafuna uku-check mina. Manje angifuni abone lezi zinto phela zalo. Yabo, kodwa zalo yazi ngifuna ukuwe ungethembe zalo. Uyangithembisa zalo? Hayi, nkabi yami. Ngeke ungincinze zalo? No. Hayi zalo. Okay. Ngiyakuthemba zalo. Sure. Hayi zalo wami. Ngishawe isikhathi wezalo ukuthi singesikhathi. Nomfundo. Ma, sengihamba ngiya edolobheni. Ngedrobheni? Yabo. Oh. Uyenzani? Hawu ma. Uyenzani? Hawu. Hliwa. Ngizobuya nje anytime soon. Okay. Okay. Bye. Ngizokubona ke. All right. Sawubona baba. Baba Nomfundo. Sanibona baba. Baba bengisashane la kancane. Sothondose. Kulekile ekhaya. Oh, ndoda yamadoda. Awu yebo Sothondose. Ayisiza ngani ndoda? Hey kunakele Zwide mfowethu ngithi asewufakana umlomo njengamadoda mfowethu. Hawu ndoda yamadoda awuthi kulinda kancane nje imizuzwana ngizobuya ngiku-attende khona manje. Kulungile kulungile mkhaya. Osake ndoda yamadoda. Ewu. Khatsho. Ewu. Philani Zwide thina siphila. Hawu ndoda yamadoda. Ayi kubi Zwide. Siphilile thina singanisiza ngani ndoda? Ayi Zwide ezomhlaba zingibambile. Yonke into lapha ekhaya kuba hlapha hlapha. Ngishwelwa zimoto manje inkunzi ezitolo zami yonke nje into imess lapha ekhaya Zwide. Sengithi cha angivele nami lapha ngizoza ukuthi kanti yini inkinga lapha kulo muzi kaMangede. Hey. Inkinga iningi ndoda yamadoda. Inkinga iningi uyayibala ngiyazizwa. Kodwa kuzomela siqhamuke nesixazululo salokho ndoda. Ikhona impela ke Sothondose engikuzele lapha ekhaya nami ngoba ngiyazi phela ukuthi vele le zinto zethu zimi kanjani manje sethi cha ke ngiphinde ngivele ukuze sibone ukuthi simisa kanjani. Oh. Awuthi thina boZwide sithi ukuhlangana nezinyanya zakithi. Yebo. Sizwe ukuthi bathini ba. Hayi kubi impela. Into ayihambi kahle amatekisi ama ginqika itolo ziyafa zibanja inkunzi angisazi. Inkinga iningi kakhulu. Hayi kuningi kakhulu. Kuningi okusafuna ukulungiswa ndoda yamadoda. Hayi kunjalo. Kuningi Xolo okusafuna. kancane cishe omunye wabafana laba babashayeli bami lapha. Ake ngimuzwe ukuthi uthi Sigodo ngizobe ngufunga ngizobuya nguthinte manje khona ngisematasa ngakho lapha. All right. Khathi. Angishilo ke laseqaleni mangethe. Yebo. Yabona manje sekuyaliwa ngempela sekudingeka igazi futhi leli gazi elidingakalayo lelakho impela ke lelo. Awufuneke le ndodana. Kahle Zwide ngeke. Thini manje? Ma ungakwenzi lokho ndoda yamadoda ngiyakutshela ngimfungo bafungo sothondoze bephelele. Hayi, Konke nakho kahle kuyoshabalala Zwide. njengamanje. Phela siqala lento awuyishongo wena ukuthi lento ogcina ihamba idla egazini lami. Izinto zihambe zishintshe. Nami ngangingazi ukuthi kuyoba njalo kodwa manje namhlanje kujikile. Awu. Kuyaphoqa ke ndoda yamadoda uma ukuthi awukwenzi lokho konke kwakho kuyashabalala. Lungisa ndoda, lungisa ndoda. Ayi ngeke. Indodana yami iyodwa Zwide. Yona impela ndoda, enye uyithola ngendlela. Ayi ngeke Zwide. Ayi ngeke Zwide, angizwa kahle, angizwa kahle manje. Hayi, ungathi kuphanipana izinkomishi manje impela. Hayi ngeke, angizwa kahle. Khona kunzima ndoda yamadoda kodwa kuyomela ukwamukele ke lokho. Ayi, kunzima impela. Kodwa kuyomela ukwamukele. Njengoba ngase ngikutshelile nasekuqaleni ukuthi lezi zinto hambe ishintsha ukuhamba kwesikhathi. Wavuma wena wathi uyakwazi lokho. Ufuna ukuthwala khona kunjalo, ukutshela inkinga zokuthwala. Ayi. Kunjani ke namhlanje? Hayi, kulungile Zwide. Cebo lozakha mfowethu. Ngaphetha ngalawo cebo lozakha. Qhubeka ke ndoda yamadoda. Yenza lezi zinto engangikutshele zona nasekuqaleni. Kodwa ke ngizokunika okuncanyana lapha oyofika ukuphuze uphalaze uchathe ngakho uma usuqhubeka lezi zinto zakho kahle. Hayi, ngiyathokoza manga mfowethu ngoba ayi konakele khokhovula mfowethu hayi ngeke. Ewu. Ube ngangazi. Yabona la. Yebo. Uyophuza. Uchathe ugeze ngakho lokho. Oh, akunasikali. Uyokhipha nje amalunga, yabo ilunga lomuntu. Yeah. Uthele mase uthele emanzini. Zonke izinto zakho ziyohamba kahle ke la. Hayi. Ngiyozwa ngawe ke mina. Hayi, Zwide mfowethu kuye kuthiwa kubongwa. Indoda ake nginikele nami lapha eladini kodwa ke sengobuya nami ngibona ukuthi senze njani. Ey, hey. Akuvaleliswa ndoda yamadoda. Ayi, Akuvaleliswa. ayi kunjalo mfowethu. Ayi. Awu kodwa kube ngangazi. Hawu ukhala kusizi ndoda. Ewu madoda. Ingane yami iyodwa kodwa mfowethu. Bese ke sahlaba noma imbuzi okungenani. Thole noma igazi lesilwane. Ewu. Hey, ngiyabonga ukukhathala. Oh yeah. Oh. Takagcwabe. Kwenzenjani? Wahlala nje umnyameni wedwa udliwa izinga uvula ngisho umabonakude lapho ubuke ney'ndaba. Kwenzenjani? Lento engicela ukuyikhuluma nawe. Ewu, ngabe sokwenzenjani? Awuthi ngihlale laphana ngizolula ney'nyawo. Ngizwe yini lena esikuhlalise wedwa kangaka ngiyabona ngazathi inkulu le ndaba. Kwenzenjani Mamkhize? Baba, esitolo kugqekeziwe. Amatekisi amabili afile. Kanti nemoto yami eminingi ngithe ngithi ngiyayidumisa yangaduma. Ngiyakuzwa nkosikazi. Yebo lokhu ukhuluma ngakho kunjalo. Nami ungibona nje ngixakekile indaba zey'moto nabafana bagqekeza esitolo sami angisazi ngenze njani kodwa ke ngicabanga ukuthi uzoba nawo umbono nawe nkosikazi ubona ukuthi kwenziwe njani. Ngoba ngithi nami lidimoni elingene kule khaya ngisalazi. Ngiyakuzwa nkosikazi. Ayi kuqanda ingqondo ungibona nje ngibheke phansi kodwa ke ngibona ngazathi lo mbono oza nawo mhlawumbe hayi ngedwa ngeke hayi ngeke ngiyaphika. Abazalwane lapha emzini kaZwane hayi ngeke awucabanga okunye nkosikazi ngeke yabona lokhu abazalwane angifune mzalwane lapha ekhaya mina. La ekhaya siphila ngamasiko nkosikazi. Uyakwazi nawe lokho. Ngithi ngeke ngize ngicela ukuthi sikhuleke umkhuleko lekhaya siphila ngawo. Ngoba sikwenza sikwenza ngomkhuleko Josh. Umkhuleko ubaluleke kabi le ekhaya. Ngiyakuzwa nkosikazi kodwa ke ayi ungayithandazela nje uma uthandazela mina ngizothatha impepho ngingene lapha emsamo ngikhulume nabadala. Kulungile Lokhu kokuthandaza uJesu ongumlungu. Ngizoyikhulekela mina. Thandaza nkosikazi sibone ukuthi ufika nalo mthandazo wakho ayi. Singingeni leyo nto thina ngizofike ngibeke lapha ngenyangeni yami ngiyazi zonke izinto lapha Kodwa nezinto umkhuleko zamasiko. mangithi ubona esiphila ngawo. Hayi thandaza nkosikazi akuvimbeli. Ngizoyikhulekela baba. Kulungile ngeke ngize ngiphoqe. Hayi thandaza nkosikazi ake ngishiye. Thandaze lapha kubona ukuthi ufikaphi nemthandazo yi. Oh baba Nkosi. Dala izulu nomhlaba. Dala izulu nomhlaba Nkosi. Nawu umuzi wami uyabhidlika la ekhaya angazi kwenze njani ngenelela baba wasezulwini. Nangu umyeni wami ngathi uyangiphunyuka esandleni Nkosi. Nalo muzi okwenzakala kuyachitheka yonke into kuyafa. Kuyantshontshwa baba olungileyo ngenelela baba wasezulwini leli khaya. Ungene Jehova ungipha amandla umyeni wami uNkulunkulu oyingcwele. Angisazi ukuthi ngenza kepha omunye engazinikela kuye ngaphandle kwakho baba. Leli khaya liyabhidlika nginikela kuwe uNkulunkulu oyingcwele. Amen. Baba, zwane. Kwenzenjani manje maButhelezi? Yini wafika nemthwalo nje kwenze Baba zafa zaphela imbuzi zakhe ekhaya. Ngoba ngisho nale mpongo engithi idliwe kwamakhelwane. Sengilwe ngaze ngacisha ngafa baba kwenze njani ubulawa? Kwenze njani baba? Awu nkosikazi yini ufika kanjani manje ungasasho? Ufika lapha nje uthole Inkomo zidla imbila zabantu, imbuzi zifile, sengisemacaleni. Angazi noma ubaba usefile angisathola ngisho imessage eshoyo ke lapha emafonini abo ukuthi cha ubaba kwenzakalani eGoli. Baba kwenzakalani? Ngisemsebenzini nkosikazi ngizobuka. Ubani? Ye, wangahle. Mana maButhelezi. Ngibuza. Mana maButhelezi sizwe. Ubani lona kwenzakalani? Kwenzakalani la? Mana Nezikhwama ey'ngaka uqhamukaphi ubani? Sizoxoxa. Thatha isukela indodakazi ngiyakubathula ukilala endlini. Ubeke ekameleni lami endlini. Ngiyalingwa yini? Mamkhesi. Ziyafika imbuzi zakho baba ekhaya. Baba. Yehlisani umoya. Yehlisani umoya. Lalela Mamkhesi. Akakulale nokuthi. Umuzi wami lo Mangethe, umuzi Yimi indoda la. wami. Hawe. Engilindeni ngikhulume njengenhloko yekhaya. Angizogcogcoza abafazi ekhanda mina. Kulungile Mangethe khuluma. Hawu. Wena kukwami kodwa la. Hawu, nayi imhlolo bakithi. Angilindeni ngikhulume njengenhloko lapha ekhaya. Mangenjalo ngede thatha imkhothalweni ngihambe ngisale ngedwa. Uyabuya lapha baqhamuka. ekhaya. Umngenilele. Kaziwa amadlozi mina kaziwa. Ngibuye la. Hayi manini ke Mabuthelezi nawe Mamkhize ake siyikhulume le ndaba. Mamkhize. Mamkhize, uMabuthelezi lo. Uyena ke endlunkulu lapha ekhaya. Uthini? Kahle ntombazane yami uthini? Angikuzwa kahle. Nolimi lakho nje shuthi ukilina la ekhaya. Mhlawumbe niyadlala umdlalo omuntu odlalwa la endlini. Ngithetha thi suitcase lami ntombazane. Ulisa lapha endlini engizolala khona. Safuna ukuphumuza ingqondo yami kahle ngizwa. Baba kwenzakalani kahle? Usayikhumbula zona inkomo uyibeke ekhaya. Yona le ntondolo lende uyayazi ukuthi kwenzakalani ngayo? Mabuthelezi. Awukahle ungitshela ngey'mbuzi nani nani. Wena wabe ungitshela ukuthi iy'ngane ziyaphila lekhaya. Ngixakekile lapha ngenzela ukuthi oba ngisebenza nje ngifake isaka ekhaya iy'ngane y'phile, zidle. Wena uzongibelesela ngey'mbuzi ney'mpongo. Anginandaba nalokho. Kumanje ngixakekile lapha izinto zihlangene lapha ekhaya. Ngibuza indaba yey'ngane. Yizo zona kwazona lezi nkolo engikhuluma ngazo mina sengizondla ngazo. Mina ngisazi kwamali ukuthi kanti ngempela ngempela kunomuntu osuhlala naye ekhaya. Yini ekuhlekisayo lapha? Yini nje ekuhlekisayo la? Mina, hayi mntambe sineka izinto zibheda zinje noma uyangibhuqa. Thatha le briefcase futhi usuke la. Beke ngale nokuthatha nanangu umnaweni, mbeke ngale ekameleni. Ngafuna ukuphumuza ingqondo mina. Kazi lami nje. Kahle. Khathele uqala ngisafuna ukulala ngizoyilalela ngapha ngedwa. Ake nilale nodwa lapha nibone. Uzokuza uthi ubani? Ngeke impela ngeke Mangethe ngeke ngeke uze kulunga angeke ngikwazi sister. Angeke. Ngikhola ukuthini ngami ngempela? Kwenzakalani? Wona amadlozi akazona ke baba kwazona lezi imbuzi ebesikhuluma ngazo ngoba ngathi awuyingeni. Ngiyayithatha, ngiyayidayisa, ngikhulisa iy'ngane zami. Sengibone kahle ngathi mina ngizowakha lo muzi wakazwane. Angiyi ndawo kodwa ngizothatha lezi imbuzi lezi ngiyidayise ney'nkomo zami. Akekho phela umuntu ozozelusa. Iy'ngane sefuna ziye emfundweni ephakeme. Nami ngifuna ukuthi iy'ngane zami nje zingondle ngihlale kahle ngoba wena Kulungile, kulungile phela. Hayi, Kunjani lapha yonke ekhaya? le nto le. Walweleke emakhaya usahlala nabantu abaduma amakhanda usezwa noma sengikhuluma ngendoda. Awuduma umfazi wephepha lona. Umfazi wephepha ngangena ngesidwaba mnakazwane. Umula lapha ekhaya nawe uzangena umsindo. Hayi ba, kwafuna uyithathe ngendlela-ke lento noma uyayenza. Ungitshele kuqala ukuthi isikole ukuthi kuphi kanjani. Ngavumile vele ngathi ngizowakha umzwakala. Kukhona sekuxaka ngami. Yimi indoda lapha kumele wena utshele mina ukuthi ngizokwenzani ngasiphi isikhathi. Yimi engizotshela wena. Wakuba isikhathi bese ngakafanele ukuthi ngikutshele amashenge. Vala umlomo ungilinde njengendoda. Kumele ngimele nje, ngimele Mangethe. Awu. Ngimele Mangethe, ngicela ukuphuma la endlini Mangethe. Endlini ushiye ngedwa. Umfazi wami umdala vele wena ngakuthola lapha esilungwini. Abafazi basilungwini bayadelela. Ngiyidlala lapha noma Mabuthelezi. Ngikhathele yini mina? Angivele ngiliso kwaseqaleni. Hawu, mashaka ngizibukami. Hayi. Yini lwa? Ubekwa yini la? Cha, ngifuna ukuzwa. Yini kanti? Sengilayidi kakhulu-ke manje, sengilayidi. Uma kwenzela zakho zakho ezintsha. Ufa hamba. Hambela zwa. Ungeke ngilale mina. Hey usakhathala ngoba ithi amadolobha. Hayi go on man, hayi suka. Lalela lapha. Into yokuganiwe ugane ziyimpephe nje. Pepe pepe pepe. Angilayidi ngihlalele egoli. Hayi. Ngicela khona lapha. Hayi go on. Hayi ke tati magcwabe. Abantu abakhulumela phandle, heyi labo droba la ekhaya ave benesicefe, abakwazi nje ukukhulumela phansi, bonke nje bahlezi bememeza, heyi. Hawu. Anti ukhona sisi? Hawu, ngikhona ma. Hawu, ubongile ngesani. Yazi nje kunento engifuna ukuthi sikhulume. Yini leyo sisi? Ekhaya ma, izinto ayihambi kahle. Amateksi ababa afile esitolo umnotho nje awukho kade nje kuqekeziwe no hey mina ma angazi nje. Ngiya sona sami ngiyazi, ngiyabona futhi kodwa baba wakho uyambuza ukuthi uyazama. Kodwa-ke sona sami into ekumele siyenze thina ukuthi siqine emkhulekweni la ekhaya. Kuzondlula sisi, yazi sona sami kuzondlula sizokhuleka uNkulunkulu uzosizwa nje. Kuzolunga into izobuyela esimeni sakhona Kodwa ma kunzima yazi-ke silale la ekhaya ubaba engekho size sivuke futhi engekho. Ngoba ngisho nje kuzolunga sisi. Kuzondlula konke lokho okukhona njengamanje kuzondlula. Thina singabantu bomkhuleka siqine enkosini. Yebo mama. Sizokhuleka nje kuzondlula konke lokho kwenzakala le. Cela kuma wakho khoza ngibani wena nani. Oh, kazi salukazi sami. Beka nje. Kuzondlula sisi, kuzondlula yeso. Kuzondlula salukazi. Mana sambeni ma. Nayi indlela. Ah, kodwa Cha, nayi indlela yakhona sambeni. Bona impela indaba. Asambeni. I i i. Imali ayisekho. Akuzwani mntu onekani. Uyabona kani ngizwani naye. Sambeni nayi indlela. Ngicela imali ngeke phela. Ah, nayo njani nayo. Oh, ngiyakuyenkosi. Hayi, inkosi yinhle, inkosi yinhle. Ngiyaphileka mfundisi. Eh, hawu inkosi yinhle. Shoda ngayo mfundisi. Nishoda ngayo. 5 rand mfundisi. Owani 5 rand. Cela mfundisi. Hayi mina bengithi nizothi nishoda ngomkhuleko, nishoda ngo-5 rand. Owani. Mfundisi umkhuleko uthatha Umkhuleko? Maye imali yabona mfundisi. Siqalekile sifuna ukubhema mfundisi. Qalekile. Siqalekile mfundisi. Siyacela mfundisi. Umfundisi. Yeah mfundisi. Nifuna imali kagwayi. Anginayo imali yokushiswa mina bafana bami. Sezwana? Manje ayophuza mfundisi. Niphuzani. Utshwala. Nafundiswa ubani? Ah mfundisi. Sukani lapha phambi kwami, sukani la. Ah kodwa mfundisi. Hey, sukani la. Abazalwana abanikeli Namba labafana, namba labafana. Ninjani labafana ni? Isonto lakho indaba lomfundisi obhebha kanjena. Awufundisi. Angazi imali uyishonisa Mana, wo, wo, mana. Abazalwane bayanikela esontweni. Khona khona kuthiwa okweshumi. Akukhishwa nikhona. Hayi yabona-ke lo mfundisi. Oyeshumi. Ah, asiyeke le ndaba lo mfundisi lo. Asambeni abiyami. Oyeshumi. Mina oyeshumi. Angazi inkinga yabo ukuthi yini labafana. Ngiyabasola ngathi kunomqondwana abalele phe kwabo. Yabona manje. Vele sekuqediwe. Baphelele. Awusanibone ekhaya. Ninjani kodwa? Usesasilondile singezwa kini. Awu siyabonga baba ukuthi usuze wakwazi ukuthi uvelele ngapha nathi uzohlephulela izwi lenkosi ushiyele nomkhuleko kuleli khaya eliney'nkinga. Cha ngizwile lapha mama Mangethe nangalesikhathi kade ufikile kimi. Cha sengithi hayi angidlule ngifike ngizwe ukuthi sithandaza sibekanaphi ngoba noma ngingeze ukungena ke inkingeni zakhona inkosi eyaziyo eyazi konke. Baba, hey into zale ekhaya nje zibheke phezulu zonke. Baba nje ngangisiza impela asikhuleke mhlawumbe uNkulunkulu nakule ekhaya uzosikhumbula. Asuse zonke lezi nkinga ezibhekene nazo baba baba ekhaya ngisamqondi wayena ukuthi usewubani manje. Cha hayi kuyezwakala mama uZwane eyisabuhlungu lezo ndaba. Kodwa ke ngicabanga ukuthi okuzosisiza ukuthi sivele sikhuleke njengamanje ngoba nami khona lapho bengisazophuthuma ngakhona. Kodwa ke kufanele sikhuleke simthembe nje uNkulunkulu kukho konke. Kakhulu baba mangaba njalo sikhuleni phela nisilahle uNkulunkulu. Kuyezwakala mama Mangethe, ngicabanga ukuthi asivele sikhuleke khona manje njengoba ke ngasho ukuthi nami khona lapha engisaphuthuma khona. Ngicabanga ukuthi kungasisiza kakhulu sikhuleke nje simkhole uNkulunkulu kukho konke nje esihlangabezana nakho, yena uyimpendulo yakho konke mama. Yebo. Sivele sithandaze bafowethu ngoba ngaphandle kukaNkulunkulu akukho okungenzeka. Uthi umbhala akukho lutho olungenzeke kuye. Ngifisa nje sithandaze. Baba, egameni likaJesu waseNazaretha, uNkulunkulu ophezu kwakho konke, wena oyinkosi yamakhosi, wena omdala kunezinsuku zokuphila kwethu, wena owayekhona endulo umhlaba ungakasekelwa, wena owazi ukuphila komuntu, wena odalile umhlaba wadala nezulu. Ngiyathandaza baba, nanku umndeni wakwaMangethe, uNkulunkulu egameni, ngiyathandaza baba egameni likaJesu. Oh haleluya, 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 haleluya. Baba ngiyathandaza egameni likaJesu waseNazaretha. Oh haleluya, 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 haleluya. Oh haleluya, haleluya. We mnumzane, kwenziwani lapha ekhaya? Mamkhize yini le masebabana nezali lapha lapha emzini kamkhulu? Nezali lapha ngempela. Ukuthula baba. Awuthula uthula uthulani lapha ngoba we mnumzane lapha ekhaya thina asisebenza indaba lezinto zenu. Thina sikhona amadoda oyifaka lapha esizobiza amadoda engawazi. Buka nje hlala nje esitulweni sami. Kodwa isitulo sami lesi. Awuphumela gede gede gede. Angifuni mina ngihlanyisa ngekhanda. Ziningi izinto okufanele ngidile nazo. Gede ndoda. Cha bo Mangethe. Hayi ndoda kulungile phuma asifune lo. Thina la ekhaya sikholele esikweni. Kodwa kuyasiza. Hamba esontweni mfundisi, akukho mfundisi lapha. Lapho umuzi ovuka ovuka ibambe lapha. Hayi indaba indaba onibiza oJesu, oJesu engabazi nani. Phela angizwa kahle lento. Mamkhize ubani lona nifaka lapha ekhaya? Ukuthula makusale ekhaya. Akukho kuthula lapho ungifakela ukukhuluma okunjena. Wena Mamkhize uyazi lapha ekhaya ukuthi lezi zinto zineziko elithile lasemsamo. Ulanda abafundisi nizongishisela lezi zinto zami. Gede mani ufusha. Alekha ukhale ngenini ngempela. Kodwa nje Zonke izinto nje nabafazi benza into bayithanda bayifakela nje amadoda emzini emzini wobabamkhulu. Yehlisa umoya Mangethe. Umoya wehlisa wehlisa ukuphi ubona wethule uphanye kwephi wena. Gede nawe mani naba konyoko. Hawu, azi la ekhaya ukuthi izinto zenziwa kanjani. Asisebenza lezi zinto zenu thina. Sikholele emsamo lapha ekhaya. Msomi. Bazo. Kuzokwenzakala kanjani lapha ngoba ey'nkambeni ngigxile kakhulu. Hhayi lapho ey'nkambeni into engalungiseka ngoba cha khona kuyafikeka kakhulu kodwa-ke hhayi hhayi lokho okubabazekayo ngoba umsebenzi lo esikhuluma ngawo njengamanje akuyona into ongayithatha nje isinomi kanjani ngoba kahle into edingekayo vele leyo umsebenzi manje ngeke sidlale ngomsebenzi sesiwutholile. Ukuthi uqinisile mfowethu Mbazo. Khona impela hayi imali into esiyidingayo umsebenzi uyafunakala. Hayi njengoba sengomahlalela nje sidla utshwala. Sifuna umsebenzi nje thina. Akuba kuhle impela-ke madoda ukuthi njengoba ekhuluma nje umfowethu uyezwakala. Utshwala into engafuneki nje emsebenzini. Umsebenzi phambili and futhi ningayiqhathi noZwane. UZwane indoda ephila kabi. Akafuni nje indaba yokuthi into engasile la emsebenzini. Funa sisebenze nje madoda siphushe umsebenzi. Kuyezwakala? Hayi kuzwakele kahle. Kuzwakele. Mfana. Lo msebenzi wamatekisi. Itekisi inesikhathi sokushayisa. Ngo-7 itekisi isuke isishayisile akudingakali ukuthi ebusuku nitholakale komayithanqaza nekhumbi kaZwane namakhumbi kaZwane. Siyezwana? Hayi kuyezwakala kuyezwakala. Khumbi mayifa nifonele uZwane. Anikhandeli siyezwana? Hayi kuzwakala kuzwakala. Hayi konke sekungasho ngithi hayi sungakubeka kithi ukuthi senza kanjani emsebenzini. Ngoba hayi asimisele ngokuphoxa. Simisele ngokwenza lokhu angimisele kahle kahle ngokwenza okwangisusa le eMpumalanga ngoba sengilana. Usayimisele mina. Hayi. Kuzokwenzeka njengoba esho nje umfowethu. Ama-PDP vele nginawo. Shale. Sizwa zakithi senifikile. Bahlonishwa. Hawu, oMangethe yini? Babekwa yini labafana lapha manje? Hawu, imhlola yini le? Zinsizwa zakithi. Hamba kahle kodwa. Kuyaphusheka etohweni. Hayi akufani. Ngixakwa lezi insizwa lezi. Lezi insizwa zidla amakwebevu lapha ledla lapha etolo. Ziyahlupha lezi insizwa. Angazi iphuzwa yini lapha kwami. Baze bafike nani? Zwane. Ngithe angifike nabo driver laba abasha ngoba laba abadala bathe bacela ukuthi bethu ukuhoxa emsebenzini. Oh. Ngase ngibona ukuthi hayi ake ngibheke abanye driver. Kodwa uyabathemba? Hayi, Zwane sobalungisa. Sengalungiseka kakubi kakhulu. Hayi. Akusho nina amadoda amadoda ngoba phela niphila nabo labantu hayi ngiyanethemba. Kodwa ke kuphelele konke ama PDP ama license ku right. Hayi bona bathembisa bakuphethe konke impela sibona ngathi hayi kusemthethweni impela khona bayathembisa. Hayi no, akunankinga ke. Bengivele lapha ngimdinga abanye abo-driver ngoba phela bese ngike ngayezwa nami ndlebenye ukuthi laba ngazathi bakhetha ukuthi hhayi abayeke umsebenzi uyabaxaka bawona namavila lapha. Kodwa lapha ematekisini akulalwa nje akulalwa nje ngo-3 ekuseni kumele umuntu esevukile. Ya esazi Zwane ngoba umuntu ufika efuna umsebenzi uyabona umfake emsebenzini ethi uma eseza ukuthi usephethwe ukusutha angazi lapha noma insizwa lezi uyazemukela. Hayi Mandla ngoba mfowethu uyindoda engisebenzisana nayo kakhulu lapha embonini kanti futhi uwinduna. Konke ngizokunikelela kuyizandleni zakho. Babethe nje uwe fanele bathe nje imuqobo. Ngiyakuzwa mlungu. Kodwa eyi tshwaleni. Hayi mlungu ngizobona ngoba ngisondelene vele nerent. Baqondise. Baqondise. Hayi bafowethu ngoba sesikade sisembonini nami. Angicabangi ukuthi amakhumbi ami nawathatha nawanikeza amathaveni nje alala lapha ey'tolo bagono wakhe laphana. Abatekisondla abantu abami lapha. Hayi mlungu. Kholwa mina mlungu. Hayi Mandlozi hayi. Lungisa labo driver. Mawusho kanjalo mfowethu hayi no. Bazoya kubo umasisabeni. Hayi lungile bafowethu hayi kusenani. Hayi ngicathi seningakhululeka uma kuthi bekuyilokho. Bazobuya mhlawumbe phambi kwakusasa ngoba kunolunye udaba kumele silulungise futhi oluthinta wona amatekisi lawo. Okay, hayi mlungu siyezwa. Hayi. Hayi siyabonga. Oh hayi khona sakukhumbulayo awuthi uthi ugozololo lapha Mandla besithi ufake nina madoda. Xhawula phela mina mbani mafana lezani ba. Sobonana ngalela langa. Mandla lapha kunenkinga ngoba mfowethu wazi ukuthi lamateksi lawa amabili ake abanenkinga. Alaphana ke panel beater. Ngicabanga ukuthi ngikunikeze inkecana yakho ukuthi ukwazi ukuthi uqhubeke nomsebenzi uthanda ungiseke. Hayi, kuyezwakala mlungu. Unganginika inkece yakhona ngizokwazi ukuthi ngiyo-check-a. Hayi ngoba ziningi iy'nkinga. Nalapha nesitolo awubambe lapha-ke Mandla. Imali impela nje leyo. U-200,000 olapha ngicabanga ukuthi uyonela laphana uqede nonke lamatekisi bese nongibuyela ne-receipt. Hayi, mlungu kuyezwakala. Hayi. Hayi, ngizozama ukuthi qonde izinto. Hayi, amankinga-ke Mandla mfowethu. Nalapha esitolo ngeke ngabanjwa inkunzi, angazi noma ningangiphosela namehlo ukuthi obani laba bengigebenga lapha esitolo. Bayithatha yonke imali yasesitolo. Ngifika nje lapha ngithi ngobheka isitoko esisele laphana kuZulu. Oh. Hayi. Kwangazathi khona into oyicabangayo Mandla yini kwenze njani? Hayi, akunankinga mlungu ukuthi ngicabanga le bese sengibeke le ndaba le yalapho kulungiswa khona amateksi. Hayi, bese kulungile sengicabanga Mandla ngoba lapho. phela nakhona umsebenzi hayi awuphuthuma ngakhona ke ndoda amadoda. Sesobonana ma senibuya nawo amateksi. Uphathe bona abafana ngifuna bafike lapho boya drive ngifuna ukubona bakwazile. Hayi mlungu hayi nankinga soxhumana yini. Kulungile mfowethu hayi kulungile. Eish. Awu, imali engaka iqhamuka manje. Awu. Wadla Zwane, wadla amakhethe. Bathi baqeda baqala phansi, awusuka madoda. Hey! Bamnandi ukuphila. Hayi kulungile. Hayi. Hayi ke. Hayi mfana. Asambe siyobamba nje. One. Hayi Ukuthi la five, umsebenzi five, esiwutholile. utholile nje umsebenzi mfana. Asambe nje sobamba five. Zana nazo la emsebenzini. Lezi insizwa lezi oza nazo njengamanje zona lezo nkinga ngeke ni ziphinde ba-affect njengalaba abadala kade bekhona. Hayi ke. Asazi-ke kuzobonakala. Umsebenzi kuzofundiswana. Lezi nsizwa uyithemba kangakanani? Hayi, nawe nemibuzo eminingi kodwa kuzobonakala sowubona ekuhambeni komsebenzi ukuthi Phela anti asidingi ukuthi mhlawumbe kube nabantu esizofika la bese besifike besithwesa inkinga. Ngoba vele la kuyaziwa ukuthi kuhamba kanjani but kodwa-ke sesingezwa nakuba futhi mhlawumbe uthini. Hayi, we madoda. Ni right madoda. Ngisho ni right. Nabuya ngathi la uke waniphakela nje badlile nje. Ni right. Ni right madoda. Hayi kuhamba. Le nto ngathi nokugologoloza nje le nto le. Uyayibona ngathi iyajoqa le nto. Uyayibona nto le. Hayi ngathi iyajoqa iyajoqa. Ngiyisola le ndoda. Amasokisi unawo ndoda. Oh hayi adlule lapho ngoba phela manje enye into. Ake sime lapha-ke kahle kahle izinsizwa nje ey'nikezayo imoto. Hhayi. Lo kumele ngene kule moto engane eshayelele. Lo kumele eshayelele. Ngoba isikhathi nami ngathi siyangishaya. La ngisabe ngiphuma khona. Hayi. Siyezwa kodwa ke hayi ayikho inkinga kangaka. Okay, bafo. Shona ngale ngena. Wena ngena kuyona le. Ngathi ubadedela. Okay, bahlala phakathi emotweni. Hayi ke. Into wena ngathi unenkinga Hayi, wena. hawu. Yeah. Namanje uyaqhubeka nenkinga yakho. Hayi, hayi, mawuthi mawuthi kanjani kuyaphunywa. Kuyaphunywa. Ah, kuyophumeka phela. Yeah. Umadoda Eh. unenkinga nje, umadoda. Ake nime kancane. Ngathi unenkinga nje. Yini? Ngoba labafana ngibethulile. Hayi, asayizwa ke nalento yakho manje. Bafa. Ngathi unenkinga nje, yini inkinga yini? Ngcono vele ungihambele nabo uSimindlozi. Lokho bengiwethula nje yini? Ngcono ungihambele nabo. Hayi sizokulungisa lokho ngoba ngathi inkinga izoba khona. Hayi majita nihlukane nalezi insizwa lezi. Hayi. Majita hayi, ngehlane emotweni. Hayi. Ningaphazamisani majita emsebenzini. Hayi kulungile. Ayisebenzisane kahle. Ayisebenzisane kahle. Kodwa ke hayi sizoyilungisa lento yethu nawe. Mfethu uyambona lo mjida lo mfethu lo lethe izingane lezi. Wena mjida azasijwayela. Unenkinga kodwa lo mfowethu. Uyazi akaqali ukwenza lento la ayenza. And vele mina ke vele sibambene vele kanje. Nangelinye ilanga ngisala isho ngingapha phezulu. Uke wayenza into ebuhlungu la kimi and then sabambelana namaqhubu. Kahle kahle kumele eshawe lo mfowethu. Hayi mfethu hayi akasimbheke mfethu. Manje singenza kanjani ukuthi simthole umjida lo ngoba manje yona usedelele. Ngibone nandlela beza ngayo uDembe lo kunenkinga ngathi ngathi ukhuluma nobaba. Ya ya. Uyabona lo nto leyo. Kodwa ya yazi mina ngicabanga ukuthi khona samthola khona. Usho kanje? Ya, lapha elokishini phezulu ngicabanga ukuthi singamthola laphana asombheka lapha esitolo. Kufanele simlandele umkhondo wakhe la ngakhona simlandele ngapha ngoba nami ngiyamfuna umjida lo ngapha. Ya, kodwa ku-right ngoba vele i-information yakhe nginayo yonke nama i-number plate yemoto yakhe vele into ehlale. Awuyasijwayela. Hayi. Akalando. Hayi akalando. Sure. Hayi. Azivele siye khona. Sure, sure. Hayi. Yehlisa umoya sekuzolunga. Yehlisa umoya sekuzolunga. Kusasele isikhathi esingakanani kuzolunga. Ayo, baba. Baba, Yebo. uphi ma? Uma. Hey, wengane. Ungifundekela ngembuzo ubhalweni lapha phepha yini la? Ubhalweni lapha. Hayibo, uma uhambile. Uhambile unyoko mntanami, uthathwe yisimo esiphuthumayo befuneka le kini ekhaya unyoko le kwaKhuzwane. Khona ushaye lokho. Hey, nami ngisahamba ngiyobeka lokho ekhishini. Okay. Bengeke kube khona unkukhu. Zonke izinto ezinhle ke nongoloza ngiphumele. Ungipha amandla. Nongoloza. Nabo sikhumbe sihleze simbethe ngekho umbuso la. Manike impela. Uma ebona ongoloza omnyama. Nabo sikhumbe sihleze simbethe igazi. Umanike amadoda. Hawu madoda, awu. Ngiyabonga nkosikazi. Awu. Awu kodwa bengingaba yini. Baba. Yebo nkosikazi. Kwenzakalani? Hawu nkosikazi nami angazi. Ngabe nginamanga makithi ngiyazi. Mina wavele wawa nje wathi gqimu. Mina. Usunesikhathi eside nje usuku lesikhombisa nje lolu. Ngiwa. Lokhu ngikunakekela nje. Lokhu wawa kudala. Ngi baba ngineyinhlungu. Wavele wawa nje wathi qim phansi. Kuyamangaza. Ngiyajabula ukuthi usuze wavuka ke namhlanje nkosikazi. Awu. Igazi. Wawopha nje kabi kabi. Ngithatha imithwalo yami isithando sami sungalingokhale ngiyabuya isayo sami impilo isithando sami ukuze kube khona ngikubeke etafuleni isithando sami sungalibali sungalibali ngiyabuya uzungilinde wena baby noma kungapheli izinyanga noma kungapheli iminyaka ngizobuya uzungilinde uzungilinde ngiyabuya sithandwa uzungilinde uzungilinde ngiyabuya sithandwa. Kubo bonke laba bantu besifazane akekho ofana nawe enhliziyweni yami uthande nginalalo zela ngilibalisa wena sithando sami.